And i-sacrifice enamandla ngizokutshela iqiniso. These days, etrendayo, enamandla. Number 1, top 1, igazi. Number 2, top 1, indoda kumele ilale nenye indoda. Ngizwakela? Dawuthi igazi before seku number 2, nawuthi igazi lo muntu noma lesilwane. Either way, Sure. Yiliphi eli strong ayafana. lo muntu. Sure. Also ingakho amanye ama sacrifice aqala kancane kancane ngegazi lesilwane. Aya graduate kanjalo. Yes. So much so that now ufuna okukhulu Listen, bathi it's all about you being selfish. Kuze kuyofika efamilini yakho. It's all about you being selfish. How are you being selfish? Ngikunika into. Sibunasi isigubhu. Lesigubhu make sure ukuthi in each and every 3 months ngihlabela inkomo ezu4. Leyo nyama uyidli wena. Into engiyifunayo nje ukuthi igazi lokuqala eliphumayo faka kule sigubhu. Elokuqala uma uyihlaba elokuqala ufake la elincane nje. Funeka into eningi. Then lezi inkomo maybe ungayilahla lapha emfuleni. Right. Uyakwenza sibuka ngithi. Suka lapho uvula ama restaurant amahle kanje. Vula yonke into. As imali ngena, believe me, you change friends. You change your behavior. Ushintsha isikhathi, awusena isikhathi. Ubhampela kwanami. As I was saying ukuthi igazi linamandla. Number 1. Number 2. Indoda ilala nenye indoda. You understand? Angi understand. You understand ukuchazela. Kunamadoda ashadile alala namanye amadoda. Akazalanga enama feelings amanye amadoda. Ube nama feelings amanye amadoda ngoba uyena oyikhethelile. Uthe mayifika enyangeni siwu2 esigodlweni. Ilanguage iba deep. Indoda. Uzofuna into, unesibindi? Yes. Right. Ma unesibindi number 1. Into ezoyenza into yakho ibe nepower. You don't talk about these things on social media. You don't talk about the things on social media. Number 2. From today wena hamba ukhuluma insindiso. Hamba ukhuluma nje batshela ukuthi wena usindisiwe in while you know very well ukuthi yini. Number 3, okubalekile ndoda. Akumelanga uphele u3 days in a week ungalalanga nenye indoda. It's either bayakulala noma uyabalala. Imali yakho ayifani ongena kwayo. Bayakulala noma uyabalala. These days, those are the spirits. Kunomama abaningi abanamadoda abashade nawo abangazi ukuthi indoda iyindoda la ekhaya ngaphandle umfazi bayayilala. Ziningi indlela zokubona indoda elalwayo noma elala amanye amadoda. Le ndoda esikhuluma ngayo indoda engazalwanga with those feelings. But iphoqe indlala ekhaya isimo ekhaya. Noma ungafihla kanjani sibu. But language yokukhuluma kwakho khona la ubuyiphahluluke khona. Ungapretenda ukhulume kabi ngama gays noma ini. But the language kunala ne step sokuhamba. Kuyasho ukuthi khona into engenayo emva kuwena. Yahleka. Musokuhleka serious le. Akuhleka kamereni. Akuhleka kamereni. I-step sakho. I-step isifuba. Isifuba uyaskipha. Isifuba usibona kanjani? Uyaskipha. Ubheke nale ndawo, lezi ndawo lezi. Uyayivula. Yabo? Ebese eqede lo muntu uyaphahluluka. Nje umuntu ojimayo. Usivula nje not umuntu ojimayo. Kunendlela yakhe nje asivula ngayo. Bese lo muntu uyaphahluluka. Always ufuna ukuhlala elinganisela abantu besifazane. Oh uNkulunkulu wami.